2013 mfowethu, umama wayekulela umntwana. Indabankulu. Eh kwathi ngoJuly, no, sasibuye emhlanganweni kaJuly. Ngathi ngisemsebenzini ngathola ucingo. Wathi umama ngathi kukhona into angayiboni kahle la. Ubone ngathi umntwana ufuna ukuphuma. Khona into ezenzakalayo ezikhomba ukuthi umntwana uyaphuma. Njengomuntu-ke owawaphuphunyelwa isisu phambilini, iy'nkomba zazikhomba kona impela ukuthi hhayi lo mntwana uyaphuma. Kwakwenzeka njengoba okwenzeka kulowo wokuqala owanakala isisu. Nakulona-ke kwakwenzeka kanjalo. Ngase ngiphuthuma, ngiphuthuma endlini, fika endlini sase silungisele undaba ukuthi siye esibhedlela. Ngase ngithi, oh ayi, ngaphambi kokuthi siye esibhedlela sike sibikele uShembe ukuthi khona into eyenzakalayo. Sase siguqa ngedolo nalo mama lo, sabikela uShembe, samtshela ukuthi nangu umntwana ephuma, sicela ukuthi kube wuye ozokwenza umusa, kungenzeki lutho, lokho esikubonayo kungabe ukuthi kuphazamiseka umntwana. Sathandaza simtshela ukuphi kulowo mzuzu wayezophuma ebuhleni ngoJuly, wayezophuma ebuhleni, wayeyaphesha ukuthukela ukuthi angisazi ukuthi wayakuphi. Simtshela la siguqe ngedolo, sase siphuma sahamba saya esibhedlela. Safika esibhedlela bamxilonga umama, bamxilonga, bamxilonga, bathi hayi, eyi, sicishe saphuma isisu, cishe wonakala, kodwa umntwana akaphumanga, umntwana uyaphila, kodwa asinaso isiqiniseko kahle, sicela ukuthi ubuye kusasa, sicela ukuthi ubuye kusasa, odokotela abanye baxilonge kahle ukuthi ngabe le ngane ngempela iyaphila yini. Sahamba saphinde emuva endlini, safika endlini nakhona futhi saphinde sathandaza futhi sicela ukuthi nangakusasa sicela ukuthi kube njengoba odokotela eshilo namhlanje. Sambikela futhi uShembe, saguqa ngedolo sabikela uShembe ngomthandazo nje mfowethu. Shembe uyakuzwa noma ngakuthiwa ukuphi, uyakuzwa uShembe. Indabankulu. Sambikela uShembe mfethu, wavuka unkosikazi ngakusasa wahamba futhi waya esibhedlela, bathi hawu umntwana uyaphila, umntwana akanalutho. Ngisho ukuthi mfowethu umsebenzi kaNkulunkulu mkhulu, ngoba lento eyenzeka basho kodwa odokotela bathi hayi ubephuma lo mntwana, asazi nathi ukuthi uvinjwe yini, kodwa ubephuma lo mntwana lona. uNkulunkulu mkhulu mfethu, lo Shembe mfethu esimkhonzayo singamyeki, singalinge simyeke, kule indaba lapha kuNkulunkulu wethu. Indabankulu. Indabankulu.